Ungqongqoshe wamaphoyisa uthi maningi amacala aphenywa yithimba elibhekele ukubulawa kosombusazwe esifundazweni. The cases that have happened here in KZN are 3 women that were shot. You remember Nanda, and then the case of Umkhize, and this is the case where we have lost lives. That will be almost how many people? 5 or 6? 6. Baningi nabantu asebekhalelwe ngamasongo kasigonyela ngezigameko ezeyamene nodlamelo zombusazwe. Since the task force has come, has arrested 284 people. Most of them is Gabi. Out of those, you know Ntuli, out of those 9 of those people are doing life. Ungqongqoshe uCele uthi bekufanele na kanjani baphakamise izinyawo ngalesigameko ukuze kunqandwe lesihlava. Nokuthi bekufanele sishesheke sifike la ngoba ibonakala sengathi iyanda lento ifuna ukuba umlilo wequbula ngoba emva kokufaka thulana sekubuye kwabulawa abanye abantu abawu2. So bekufanele ukuthi sisheshe sifike ukuze ivimbeke sibe nesiqiniseko ukuthi ayiqhubeki. Ube esebalula izindawo ezijwayele ukuthwalisa kanzima amaphoyisa ngesikhathi sokhetho. Ama-region asihlupha kakhulu yiTheku, kube yila eMgungundlovu, kube yiKwaDukuza, kube yiseKing Cetshwayo kuze kuyophuma kwaNongoma. Esithembayo ukuthi sokwazi ukusebenza ukuvimbela isimo ukuthi singakhuli kodwa sibe ngcono. Simo namanje singcono kunesimo sika 2011 no 2016. Ushangase obezongenela isikhundla sokuba yikhansela kuwa 20 ngaphansi komasipala umsunduzi wadutshulwa wabulawa ngesonto eHewood kwacaluza eMgungundlovu. Ungqongqoshe wamaphoyisa uqinisekisile ukuthi zonke izikhungo zokuvota zizobe zinamaphoyisa aziqaphile. NginguCalvin Dludla, Izindaba ze SABC.